So namhlanje into engiyibukayo uthando lujulile enaluboni kodwa luyapi kodwa lona yilo lisebenza vele namhlanje. So ngokwe message angifuna uqamanga ayisekho sesingaqamba nyamanga uthando into uthando nje akuyona into ongagaranta ngayo ukuthi hayi ngiyacula mina ngikwazela ukuthandwa lakhe umuntu ngoba akekho umuntu owakhe umuzi ngendaba zalezi ingoma zanamhlanje. Akekho umuntu othinteka kuba into nje yasemidlalweni wasuke kusebumnandini sikhombane. But phela uma ubuka isikhathi esidlule uma ngabe umculo ubukhipha ingoma ekhuthaza insizwa ukuthi ayivuke iyoshela. Yebo. Ubukhipha ingoma ekhuthaza insizwa ukuthi ayondle ekhaya. Bekukhishwa ingoma khona ingoma eyayishaya uBhekumuzi ethi uhulumeni akesikhululeni lendaba yangididwa waqeda utshwala wavulela isibhamu wavulela ucansi. Ikhuluma nohulumeni osiphethe ukuthi izulu liphethe kanjani akayibuke nayo indlela akenza ngayo izinto kunjalo ngoba yabona uma ungabheka namhlanje thina ngesikhathi sicula yazi ukuthi istory ukulalela nje istory sethu umuntu mayeke wathi umuntu umntakwethu eredweni uhleli nabantu abadala busela umgodo wokucasha ulalele nje istory ukuthi yini lesikhulunywa ngayo awuyiphatha hayi TV into ekude ngabe istory nje nilalele eredweni nje yazi emakhaya bekwayisikhathi sekuyistory mase beqala ukuhamba umntakwethu engathi impela ungacasha uyabona ubungeke ukhulume ngothando kuqala ekhaya kungekho abakwazela khona awuqonyiwe mawuyintombi awuqomile or mako kanjalo into efana lezo ukhuluma ngothando ulwazi lapho uthi yini uthando yikho ke namhlanje sekulula nje ukuthi nengane ibise igama lomuntu wesifazane ngomfazi kalula sekulula ya umfazi umfakazi nje hayi suka wangitshelana indaba yomfazi into insizwa umlethwa amajolo wale MC ngoba eyichaza kule podcast ezika Bhoqo World Studio wakhuluma indaba enkulu wakhuluma into ebalekile wayithinta lento engayibhekisile kumuntu singasakuphika lokho akukhulumayo ukuthi ke kuliqiniso lokho akushoyo kuyikho ngempela esikhathini samanje kuya ngani ngokudayisa esikhathini samanje kuya ngani na ama numbers kuya ngama streams kuya ukuthi into idlisa kanjani kodwa engizofuna kuvele kucaca bonke abaculi iningi labo bawenza umaskando nomali ojwayelekile ngayo yonke indlela kodwa akwangabalungela ngendlela abefisa ngayo akwangahamba ngokuyinamba ngokuqashwa ngokutrenda nanokuduma kwaze kuba kufika isikhathi sokuthi becule ngothando kwafika isikhathi zosheka kwafika izikhathi zomjolisi kwafika izikhathi zomfaka msezana lo mzukulu babonile bashisa kanjani omenzi Osminoff nabo bavala kwabanzima cause ba-understanda babona ukuthi abantu lento esibacula yona enomyalezo ojulile ingoma zehawu ingoma zeyinsizwa ingoma zasemvalelweni abantu abasiphushi ngalendlela bafisa ngayo ingakho nibona sengathi kunomculo okuthiwa maybe wakuphi owasehulisi basuke bayijokhela basuke bengaqondeli lutho olutheni kodwa basuke besho nje ukuthi izasehulisi ingoba lo mculo loyo uyahamba online abantu bayawuphusha akukhathaleki ukuthi udumile noma udumile ingakho nibona abaculi abanjengofeza benza kahle kangaka ingakho abaculi abanjengoNhloso Khwela oMC umphathi wohlelo ingakho ubona Osikhanga ophanga ndawo uma befeatureisha uSheni kuhambe kangaka because ingoma lezi bake bazenza esinomyalezo kodwa manje azange ahamba ngendlela abafisa ngayo kwaze kuba kufika isikhathi lesithi mabepika ingoma zabo ziyatrenda ama-res bayedlala abantu besimame bayawudlala umculo bayawuphusha lezi ngoma zigijima kanje ingenxa yalokho example umuntu encane uculile ngothando phambilini wacula nje nangengoma futhi eyithinta impilo nezomtsizwa kodwa izwa manje ngoba ekhiphe lezi ngoma le ethi engalobolile uyayizwa lento awuyiphumuza
khona ngoma ethi abantu bebangaka ukhethe mina. Bayithanda abantu leyo ngoma le, bayithanda kakhulu. Ikhuluma ngothando, ayikho into ekhuluma ngehawu laphana ngokuvikisana nanokuthi ngensizwa. Inkinga ilokho abantu abakufunayo. So abantu banikezwe lento abayidingayo. Abaculi bakubonile ukuthi mawuthweza lendlela i-target market ayivumi kahle. EG umuntu ocula kakhulu, ocula ingoma zomnsizwa ngayo yonke indlela lezothando uyayifaka uKhuzani. Umunye wabantu ngalendlela acula ngayo. I-market especially lapha ku Spotify kuyamsebenzela kwa Spotify but not ngendlela e-right. Ama-monthly listeners kaKhuzani nene wabona affecteka kanjani ngoba ukucula kwakhe ucula lendlela le maybe ayisho umfoko amajola kodwa abantu khona abayifunayo lento abayindlela abenza ngayo umzukulu abenza ngayo umenzi nabanye abaculi abakhona laphana ke online abacula indlela abacula ngayo. So it is safe to say indlela uKhuzani acula ngayo as much as iyinhle zimnandi ingoma zakhe indlela zimnandi ngayo kodwa abantu baphusha kakhulu izingoma lezi no Shenge no Mjolisi no bani nike nibone cause vele aziyusiyo lo maskandi lo ophelela lendlela esiwazi ngayo zimixe kakhulu ngathi uMafikizolo njengoba ngisho saqaleni eyomalini ziboleke nakhona lapha kumapiano kancane. So lokho kwenza ukuthi umculo ubantu ye-Afro Soul ngapha kodwa athi yini umaskandi kodwa abantu yikho bakuthandayo. Therefore abaculi ke banikeza abalandeli lento abayifunayo cause bafuna imali, bafuna ukwakha imizi, bafuna ukuba nezimoto, bafuna nabo ukuthi beqashwe emcimbini, bevelele online, bestream ngapha nangapha. Okuyinto enzima leyo uma beyenza bengacula indlela abacula ngayo. Vele umaskandi one way or another uzoya kuleya ndawo leyana mhlawumbe abantu abaningi ade besaba ukuthi uzofika khona. Vele uzofika khona cause abantu abathenga umculo, abantu abakhokhelayo, abantu abadlala online ibona abadeterminayo ukuthi bafuna ini. Ngishathiwa kuliwa kanjani ukuthi hayi umculo usahamba kanje. Abantu vele baprefer lokho abakupreferayo. Yabo. So intando yeningi ke iyona ke decideayo ke. Bayadecide ke ngedata la ukuthi umculo sebewufuna iloyo. Yesu wawusebenza lo mculo loyo ngalezi ayikhathi. Kodwa la niyabona le genge ekhula manje ke ayinasikhathi. Ifuna into eyifunayo, ithanda labaculi bathanda. Abacula lendlela le abayizwayo nabayizwa kancane. Ilokho ke kade ngizama ukuveza ke. Nami ngichaza lokho obekusho ke umletho amajwala phana. Ngisho ngazo sodibana okuzayo ke. Maybe sodibana kuyo e-comment section.